Ngizibuleke laba mama sesifuthi kufanele kunze embili ngoba lenye kufanele ayikho TV ngakho wasegazini namhlanje abantwana begraduate bejabulela ngeminyaka yabo yokusebenza kanzima naye umntwana oba sesibheka futhi njengoba sikuwuJune sikhuluma ngenyanga kaMama seminyakeni yentsha njengoba namhlanje sikhuluma iminyaka yentsha engena entabeni kwaXhosa ezikuni ezimbalwa sobe sisezabeni siyempilweni siyokhumbula uMama uSuku ngabe sithatha asibingelele TV. Ngithokoze Sondiya Shenge kuba umnikezeleli ithuba lokuba kube khona engikushoyo kulolu suku lwanamhlanje. Besilapha ke igama lami ngumntwana uKhishobani Izulu, ngizalwa umntwana uMagamathini emzini weSilo eGazini. Ngilapha ke ngihola ithimba elimele indlunkulu yakithi kwaZulu kulo mcimbi wokuthweswa kweziqu kwabafundi ngakho-ke besiyithimba labantwana abawu-4 bekukhona umntwana wasezulwini uganele kwaNtuli Imelda Buyi owuzalo lomntwana uDabulamanzi, sibe nomntwana wasoNkweni owuzalo lomntwana uShingana Kampande, siba nomntwana uNdaba yakhe wasenjikeni oyuzalo lukaNcungcungwane kwabakaJama. Ngakho-ke iqolishi leli belimeme indlunkulu uba ibe khona usuku namhlanje ngesizathu sokuthi iy'ngane eziningi noma abafundi abaningi abasebenzisa amakolishi-ke anabele lonke leli lingapha ngenhla kusukela ondini sina uMthashana, kusukela naseBabanangu nakwaNongoma kuze kuyoshaya eNdwavuma bese kuba yiLaFred bese kweluleka kubheka nale ezansi. Ngakho-ke iy'ngane zonke lezi ezakhele le ndawo yeSilo. Ngakho babonile ukuthi kubalulekile ukuthi nathi sizoshaya ihlombe sizihalalisele iy'ngane ezenze kahle emfundweni. Maqondana-ke njengoba ushilo Sondiya maqondana nenyanga le ukuthi iqondene nomamosuyasizeni ngoba eqondeni ngokodwa sisekele isuba sinkulu sinqubeka nyakana sibhobokayo uyawuzizwa indaba uphapho oluphezulu kwendlu kakhona lalela umuntu omemezayo ngathi uyakhala uyalila ukuthi igula likaJama chithekile. Inyanga-ke le eqondene naSisilo sasoSuthu ngomgqibelo nje mhla ka-21 sizoba nawo umkhuleko lapha nakwaCeza enqabeni lapha eyayohlala khona eNgonyama iminyaka emibili ngenxa yokuthi isimo sasingahambi kahle ezweni ngenxa yabamhlophe ababefuna ukubhidliza umbuso lo wakwaZulu. So-ke isiloko sasuka oSuthu sakhupukela emzini waso eGazini lapha-ke sasihleli khona nabantwana lapha emgedeni namabutho nawo wonke uZulu wayephelele lapha. Ngakho-ke ngomgqibelo isilo sizobe sikhona noNdunankulu uzobe khona nabo bonke abaholi abalekelela isilo ekuphatheni izwe njengamakhosi nabantwana abaseNdlungu. Yilokho Shenge engingabheka mhlawumbe singaphatha ngokuthi sibheke entsheni-ke kakhulukazi njengoba wakwazi ukumela lokhu ukuthi izwe lingachitheki ngendlela noma isimo sasisindiswa. Ungathini kunjani namhlanje iqondile futhi ukubaleka kwakho nanokubhekelela ukuthi lowo mlando awungapheli noma izinto ezingefani kodwa lowo mlando uqhubeke bawukhulu ngendlela yabo yanamhlanje? Shenge ngithokoze ngombuzo. Esinye seyizathu esenza ukuba kube nemigubo yezinto ezithile ukukhunjuzwa kungenye yeindlela ezenza uba kufundiswe intsha ngomlando ngoba kubalulekile ukuthi intsha yazi ukuthi ivelaphi ngoba ngeke wazi ukuthi uyaphi ungazi ukuthi uvelaphi. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi intsha izibandakanye
nalemkhosi ngoba iyona ndlela leyo okudluliselwa ngayo umlando noba intsha isizukulwane nesizukulwane sibe ingxenye yalokho okusuke kwenziwa. Kulungile-ke ukuthi intsha yenze lezi zinto kodwa kubalulekile futhi ukuthi intsha ifunde kakhulu ngoba awunakwenza lutho esikhathini sanamhlanje uma ungafundanga. Abathi befunda bebewazi futhi nomlando kubaluleke kakhulu lokho. Angithokoze. Siyathokoza kakhulu umntwana-ke wasegazini ade chaza kafushane nje ukuthi-ke thina abantu abasha kumele sibuyele eqondeni umlando nalapho sivela khona ukuze sihambe kahle siya phambili. Ikhula TV wasubscribe ku-TikTok naku-YouTube, usilandele ku-Facebook. Siyabonga kakhulu. Ngishaya kahle bonke.